Lo fakazi uvele waphika wama ngentaba ukuthi wake wahlangana noSalim Essa odlelana nomndeni wakwa Gupta behlangana eMelrose Arch eGoli. I deny that I met Mr. Essa at his Melrose offices. There's no evidence suggests that Mr. Essa and I met at his Melrose Arch offices. Singh uthi kungamampunge ukuthi khona izisebenzi zase-Eskom ezazibhutshuzela umndeni wakwa Gupta imininingwane ebucayi ethinta iEskom. I deny that I fed any confidential information to Mr. Essa because, again, there is no proof to support that. Lo fakazi uthi abukho ubufakazi obubambekayo obukhomba ukuthi uma ngabe vakashele eDubai izindleko zohambo zasikhokhwa umndeni wakwa Gupta. In terms of the trips, Mr. Chair, I think we've dealt with that yesterday, and I've denied the involvement of Mr. Essa or the Gupta-linked entities relating to these trips that is mentioned in paragraph 16. Uphike yonke into emiyamanisa nenkohlakalo eyayenzeka eEskom ngenkathi eseyisikhulu esiphezulu esibhekele ezemali. I deny any allegation of corruption against me. I've dealt with the issue of trillion extensively in the Eskom stream. And again, Mr. Chair, in terms of the trips, I deny any association with Mr. Essa or Sahara group of companies relating to these trips. Singh njengoba kulesigcawu namhlanje nje uzophendula ngensolo ezithi kwakunezikhulu eziphezulu ezabe zibhutshuzela abakwa Gupta izimfihlo zesikhungo esiphehla ugesi nokuthi yena nomatshela gogo babetetemuka beya eDubai bengakhokhile ngisho indibilishi le kukhokha umndeni wakwa Gupta. Isiccawu siyaqhubeka. NginguCalvin Dludla wezindaba zeSABC ngibika ngiseGoli.